Sanibona nonke bathandi bohlelo luka Professor FT Gumede umthandi wabantu. Ngiyaxolisa kakhulu ngane zakwethu. Namhlanje ngizokhuluma nomama. Angikhulumi ngobaba, ngizokhuluma nje ngabantu abasha abangomama. Emoyeni wami ngiyafisa ukukhumbuza izwe lonke ukuthi sinayo inkinga la yeingane zethu. Sinayo inkinga la yabantu abahlushwa isilumo. Njengoba ngithi izingane zethu ngisho ngoba kuyenzeka umntwana emncane aphathwe lelithiwa isilumo, imphazamise esikoleni, imphazamise empilweni yakhe, imzwise ubuhlungu. Isilumo siyinto eyimvelo, okungukuthi uma umuntu ezozalwa uyazalwa umuntu nesilumo, ukuthola ukuthi yinto aphuma nayo kunina, yayiphatha uma wakhe, yayenza uma wakhe, bese izokwenzeka manje enganeni, ingane iphume nalento. Isilumo siyaba umthele ibhande umtshelekwane, okungukusho ukuthi siyamphatha lo la ekhaya, simphathe futhi omunye, ukuthi isilumo yinto yala ekhaya. Isilumo abaziyo nabantu abawogogo mabeyikhuluma lento bathi kuyenzeka kutholakala ukuthi umuntu uba nalento okuthiwa idliso lomoya. Idliso lomoya liphuma ngendlela eziningi kumuntu, libonakala ngendlela eziningi kumuntu. Umuntu uyaba nento evela imphuma ebusweni, abe nezinduna, zichifike lezi nduna, kanti unedliso aliphuphe ebusuku seliyasebenza manje kuye. Omunye kungabi izinduna, kumane kube ilento asuke eyidla izohlala straight lapha kuye endaweni kuthiwa isinye, ihlale lapha lento. Ayinayo ke manje indlela yokuphuma, ihlezi la. Kuyothi ngalesikhathi eseya einsukwini zakhe, bese kuyimama nje lento nayo isifuna manje ukuphuma. Bese kwakheka ubuhlungu ke manje obungapheli, ubuhlungu obungapheli, ayiphume lento, imbambe lento azaphume ebusheni bakhe iphele. Obese funke ukuthi usebusheni bakhe imbambe lento. So yinto kanjalo, enye iyaba lelumbo. Uzodibana nomuntu kanti uzongena ilumbu, kanti lingena ilumbu lihlala, alinayo indawo yokuphuma nalo. Selizogada manje ngalesikhathi lo mntwana sethi uye ensukwini zakhe, uye ebusheni bakhe, liqhamuke leli lumbu. So leli lumbu lizobe selimhlupha ngazo lezo zinto lezo. Lento yamphatha omunye angabathola abantwana, omunye imbambe izivimbe nokuthi angayi endaweni yakhe, aphathwe isona nje isilumo kuphela kodwa engayi endaweni yakhe. Omunye enza yohlinzwa, kubhekwe lento emhluphayo nalento emvalayo, tholakala ukuthi cha ayilokhuzana, ayibonakali, abe nomthungu umuntu, bekubhekwa into odokotela bakuthi mhlawumbe ikhona into wrong la, kanti yidliso lomoya noma lelumbu noma umfuziselo, yinto azalwa nayo yala ekhaya. Ngikhuluma ngakho ke ngoba baningi abantu asebehlinziwe, baningi abantu ebaphethe lento, baningi lento ebahluphayo. Omunye umuntu imvuka makuthiwa uvakashile kwakhe nomvakashe emzini, imane imvuke. So izinto lezo ezibahluphayo abantu nezenza ukuthi sizinyanga singami ekukhulumeni ngokuthi khona into yemali, kodwa sikhuluma ngeinto zonke ezithinta abantu, kakhulukazi lana ke kamthandi wabantu nangomsombuluko wamaqiniso lapha kuThenjiwe TV. Sikhuluma ngento ezenza ukuthi umuntu akwazi ukuthi akuthole okulingene yena, ngoba akusikhona konke okulingana abantu bonke. Sithe isintu sakithi abantu abaye kancane bengamanzi. Omunye umuntu kulezi ihloko esenginazo sengeke ngazenza
kanti kunamavidiyo la ko40 akekho ayikho ethinta umuntu bonke nje hayi umuntu right ngawo kodwa leya namhlanje khona uzothi hayi lokhu kuyangithinta mhlawumbe udadewethu othile kuyamthinta bese kwazi ukuthi asondele asizakale atholeke izinto ezomsiza kule nkinga akwazi ukuphila aye phambili ngoba impilo ibalulekile ayikho into edlula impilo ungakwenza konke kodwa uma ungasaphili kuyize neze ukwenza kwakho lonke lokuhluka ingane yakho uyibona ibhongwe lento kumbi kungcono ukuthi kwenza imizamo ukuthi ke lo mntwana naye asizakale uNkulunkulu ke uyanithanda ningakhohlwa ukulandela njalo lezi inkulumo ezikhona esontweni lokuqala enyangeni ngiba seSoweto eMdini South uMkwena Street 1625 kodwa onke lamanye amasonto ngisuke ngisekhaya eThekwini eNanda emawodi ngiyanithanda kakhulu ngingumthando wabantu ongenzeki kubantu kungenzeka hlalani kimi nami ngizohlala kini ningakhohlwa ukuthi subscribe kumahala thina nje ibhathini lokuthi nawe usuyilunga lalomndeni nawe usuyingxenye yabakwaMnguni TV Nkosi yomsizi amen.